ubuyele emaphasiti. It's something to be studied. Kona ngabe kune-research, nama-researchers ayaphuma ayo-investigate ukuthi how does God afford to be this good? How does he afford to be this righteous? How does he afford to be this loving, this kind to us? Because uma kukhulunywa iqiniso akufanele ngabe sisakhona. Uma kukhulunywa iqiniso uNkulunkulu akasiphathi ngendlela esifanele. Noma thina sibuye sicomplain izinto mangabe zinzima sibone sengathi uNkulunkulu uyasipanisha, but yabo nje when you think uNkulunkulu is punishing you, just know ukuthi akasoze uNkulunkulu akuphatha ngendlela ekufanele. Just sit and think ukuthi uzona zonke izinto useke wazenza mase kuthi uNkulunkulu uyakupanisha, ungayisurvive yini ipunishment kaNkulunkulu? Angiboni ukuthi ukhona umuntu ongayisurvive ipunishment kaNkulunkulu. Amen. Usuku nosuku uNkulunkulu is just being patient with us. Usuku nosuku maliqala ilanga liqala abanye bethu besahlukulwe izinto zayizolo. Liqala usuku abanye bethu besaqhuba inzondo yangalo yanyaka. Abanye bethu to make matters worse, abanye bethu bekholwa belindele ukuxolelwa uNkulunkulu, belindelwe ukuthandwa uNkulunkulu, kodwa luqala usuku avuka umuntu asha ama prayers akhe amade, asha ama prayers azwakala ene wisdom, with each word ecabanga elinye azolisho to make it more sophisticated. Uyabuka inhliziyo yalo muntu okhuleka nenzondo. Uyabuka inhliziyo yalo muntu onomuntu angamkhulumisi, asemrayithe off ukuthi uyabona usibanibani indaba yakhe angisayingeni. Abuke each time uvuka uhamba uyesontweni carrying i-burden ye-unforgiveness, carrying i-burden yenzondo, carrying amagqubu. But uNkulunkulu ukho konke lokho ubuka nokulinda nepatience, ubuka nokubekezela, ubuka nokuthi basangabami ngisa uNkulunkulu wabo, ngisa ubaba wabo basangabami. Angazi ukuthi lento yokulunga kaNkulunkulu uma kuwukuthi thina singabazalwane Msomi ileyo nje elokhingisa kulezi zinto bazalwane ukuthi noma izinto ekhulunywa ngoNkulunkulu, because it seems kulezi zinsuku ziningi izinto ekhulunywayo enkolo yoKristu noNkulunkulu wamaKristu, ukuthi uNkulunkulu uvumelelane abantu badlwengulwe, uvumelelane abantu besho izinto ezenziwa abantu, because 99% wezinto ezenzakalayo emhlabeni zenziwa abantu besukile entandweni kaNkulunkulu. Akekho umuntu othunywa uNkulunkulu ukuthi hambe yokweba, akekho umuntu othunywa uNkulunkulu ukuthi hambe yokubulala, akekho umuntu othunywa uNkulunkulu ukuthi hambe yodlwengula, kodwa kunalokho uNkulunkulu he speaks against all of these things. uNkulunkulu woKristu, uNkulunkulu wamaKristu, kodwa abantu ebese masebezenza lezo zinto mase kuthi usukeke usuke ngathi sinama double standards. Siyamfuna mangabe sesistuck ezintweni eziyama actions ethu, kodwa uma kusafanele sibe obedient asimfuni. Uma ngabe sibizele ekulungeni, esibizele ekuthenini wozani noma zibophu njengegazi wozani, uNkulunkulu woKristu, uNkulunkulu wamaKristu, uma esasibiza sithi no asifuni. But mase sihleli la esifuna ukuhlala khona ngokudelela kwethu yena, mase sithi enivumela kanjani ukuthi kube nje. Hey Jess, asikubona ukulunga kwakhe bazalwane. Amen. Yeah. Ngicela ukuthi siye ezwini soba mfishane, ngivele ngifishane. Amen. Kufanele ukuthi umfishane mase uzokhuluma
kanti ngoba nabantu abasuke bekulalele basuke bebuka nje ukushoda so ngicela sibuke laphana kuRomans 12 verse 2 mhlawumbe sibheke no First Peter chapter 2 verse 9 lawo nje amavesi ukuthi siwabheke omabili Romans chapter 12 verse 2. Abase Romans chapter 12 verse 2. No, First Peter chapter 2 verse 9. Mhlampe ngabe ngifunda phela milithi do not be conformed to Romans chapter 12 verse 2 uthi do not be conformed to this world but be transformed by the renewing of your mind, then you will be able to test and approve what is good, pleasing and perfect will of God. Hallelujah. Verse 2 verse 4. Ningalingisi lelizwe kodwa niguqule isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu ukuze nikwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle okuthandekayo nokupheleleyo. Mase siya ku First Peter chapter 2 verse 9 uthi ngapha uthi but ye are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that ye shall show forth praises of him who hath called you out of darkness into his marvelous light. Kepha nina niluhlango likhethiweyo, ubupristi basebukhosini, isizwe esingcwele, abantu abangabakaNkulunkulu, ukuze nishumayele ngobuhle balowo wanibizayo, ukuba niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Amen. Abasabona izwi lakho, namandla lakho, abafuna ngenza lokuyosiyala, lilungele ukusiqondisa to encourage us about to speak your way over our lives in the name of Jesus. Amen. Ngalamavesi bazalwane, I'm reminded ukuthi noma ngabe kuthiwa abantu banjani emhlabeni kodwa sina sifani nabo. Amen. Hey, Jess. Noma ngabe kuthiwa umhlaba wenza kanjani kodwa sina sineyethu indlela lesinikezwe yona. Angisazi nayo le manje. I'm reminded by abantu ukuthi thina umhlaba asifani. Yeah. In as much as sihlala khona, in as much as sizalwa iwona umhlaba, in as much as sizalwe esonweni, kodwa khona into emangalisayo eyenzeka kuthi ngesikhathi ufika isambulo, ufika nje kuwena ukuthi wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Yinto leyo engenzeki ngokwemvelo yomuntu. Amen. Yeah. Ngesikhathi kwambuleka in your spirit, because leyo nto leyo akuyona into eyambuleleka kunobani, akuyona into eyambuleleka engqondweni yomuntu naturally, kodwa into eyambuleleka umuntu emoyeni wakhe, kwispirit sakhe. Amen. Ngesikhathi kwenzeka leyo nto kwakuzalwa kwethu, sizalwa kabusha, asebona labo bantu esasibona. Amen. Yes. And ngicabanga ukuthi kwesinye isikhathi siba comfortable siphile sikhohlwe ukuthi
siyobani. Amen. Amen. uNkulunkulu usibize sisebumnyameni. Yes. Wasibiza wasikhipha kubona ubumnyama. Thina siwukukhanya. Amen. Amen. Noma ngabe kuthiwa sisaphile emzimbeni omdala, kodwa ngenxa yokuthi sesizelwe kabusha, kufanele sivumele umoya ongcwele, sivumele nezwi kaNkulunkulu lisebenze kuthina, likhiphe umuntu omusha. Amen. Amen. Ngiyavuma ukuthi vele uma ngabe ingane isanda kuzalwa, kuyaye kube khona ukuthi ezinye izinto ayikakafundi, ayikakazazi. Amen. Amen. Ibekezelelwe noma yenza amaphutha, ibekezelelwe noma ingakakwazi ukukhuluma kahle, ingakakwazi ukuhamba kahle. Kodwa be transformed. Uvumele ukuguqulwa. Uvumele ukuthi uNkulunkulu asebenze kuwena. Amen. Into eyenza ukuthi kwesinye isikhathi sigcina sithi noma silizwe izwi kaNkulunkulu singalivumeli ukuthi sisebenze kuthina. Ukuthi we listen to analyze kwesinye isikhathi we listen ukuthi sithi yabona-ke kusho usibani. Makhulunywa ngezinto nje sibona ukuthi okay zisho usibani. Engabe sivumela izwi kaNkulunkulu, sivumela izwi kaNkulunkulu lisebenze thina as individuals. Amen. Ngoba asilona lelizwe. Amen. Singalilingisi lelizwe. Abantu basemhlabeni banendlela yabo yokugqoka, abantu basemhlabeni banendlela yabo yokukhuluma, banendlela yabo yokucabanga. Amen. Kukhona izinto ezimlungele umuntu ongakholwa, othi noma ezenza kuba ukuthi no it's fine ngoba yena akakholwa. Amen. Kodwa ezingamlungeli umntwana kaNkulunkulu because thina asafani nalelizwe. Into eyenza ukuthi thina siqhubeke siphile ngesidala ukuthi siyayikhohlwa ukuthi siyobani. The minute you realize ukuthi you are a peculiar nation, you are a different species. Kukhona izilwane, kukhona abantu, mase kuba khona abantwana bakaNkulunkulu. The minute you realize ukuthi wena uhluke kangakanani, uzovumela imvelo yakho entsha ukuthi kube yiyona ephilayo. Umuntu lo omdala afe nezinto zakhe zakudala. Amen. Yes. Ne-challenge ukuthi kunabantu abazalwane abaziwa ngezono. Izono seziya ama-identities abo. Ukuthi kuyazi ukuthi usibani lo ohlebayo. Akufunda uma usibani lo ohlebayo uyaziwa endaweni ukuthi ayikho into yomuntu ehlala esifubeni sakhe. So lo muntu lo akaziwa ngokuba umntwana kaNkulunkulu, akaziwa ngezithelo zezwi kaNkulunkulu ashunyezwa lona every Sunday. Izwi kaNkulunkulu alifundayo naye emehleli yedwa, kodwa waziwa ngesono. Si-identity yakhe uconformile to lo mhlaba esiphila kona, ulingisa abantu bezwe kodwa ekholwa. Amen. Amen. So bazalwane, usuku nosuku ngiyaye ngithi luyithuba. Uma ngabe nje kusekuseni kuyelinye ithuba lokuthi umuntu aphenduke. And akekho umuntu beyond repentance. Ngisho ngabe kuthiwa umuntu useyibishop unama branch awu 47, uma ngabe kuwukuthi khona into abe sephila naye eyisinengiso kuNkulunkulu engafanele ngabe ngokwemvelo yakhe entsha uphila nayo lento, usenethuba lokuthi aphenduke. Ngisho ngabe kuthiwa useyaziwa abantu abahlala ngakuthi nina siyanizwa nje nithi umfundisi wenu usibani. Siyamazi ukuthi usibani. Waziwa na abantu asebenza nabo nithi lo mama nikhonza naye, kodwa thina siyamazi umama usibani. Usexovile emsebenzini, sekukhona abantu asebephelelwe imisebenzi ngenxa yakhe, sekukhona abantu asebeyeke ngisho ukukholwa akade bekholwa ngenxa yakhe. Useqedile. Kodwa lokho akusho ukuthi lo muntu angeke asaphenduka. Amen. Uma ngabe nje lifika izwi kumfikela ukuthi no man angisiyena lo muntu engangiwuyena kudala. uNkulunkulu umbizele ekukhanyeni, angisaphile ebumnyameni. Usanethuba lokuphenduka. Amen bazalwane. Kunezinye izinto esiyaye siyithathe kancane sithi I know but it's just ukwenza ukuthi. Nazo lezo zinto lezo ziyadestroya kodwa thina sibe singayinakile. Amen. Kufana nalento yokukhuluma. Khona abantu abathi nayi mina ngiyaziwa ngikhuluma kanje. Abanye bayibiza ngama-straight talker, kuthiwa i-straight talk. Yes. Straight talk esikhuluma indaba engahlangene.
uyi-straight talker ey'ndabeni zabantu. Uyi-straight talker esingakwazi ukukhetha amagama. Because iqiniso nalo liyafuna ukubekwa ngendlela ezofika kulo lalele ibe acceptable. Uyi-straight talker esingenaso strategy sokukhuluma. Bazalwane, we can still repent from these things. Asikho isidingo sokuthi sibambelele kulezi zinto as if asinawo amandla, uNkulunkulu asiphili naye, akusekho okungenzeka. Ngoba nakho mina ayisengisindisa u-12 years. Ngiyaziwa vele mina ukuthi nginolaka. Siyangazi mina nginolaka. Ampede. Alifakwa nje kumina kuyaziwa. You can still repent from that. Yes. uNkulunkulu uyaphuza uphendula. But to be honest, uNkulunkulu when it comes to matters of his will, kuyiwa ngasentandweni yakho, uNkulunkulu uphendula fast bazalwane. Yeah. I'll make an example. Mina angakwazi, angenayo patience. Angenayo nje patience nhlobo. Noma eyokubekezela neyokulinda kokubili. Mangifika ulayini wasekunolayini ebhenki. Angisami kulo layini. Sengibheka amanye ama-options ukuthi ngingenze njani, ikuphi okunye engingakwenza. Umuntu uma ngabe ngibona ukuthi lo muntu ngathi ngesizwe esizwayo, angimbekezeleli, ngiyasuka eduze kwalo. Akuyona indlela yokuphila leyo. Akuyona nje indlela yokuphila leyo bazalwane. uNkulunkulu uthi uthando thina kufanele sibe nothando, uthando lu-patient. Njalo uma ngifunda leli verse lokuthi uthando lu-patient, ifike le nto ukuthi hayibo. Manje mina yini ngenayo le patient. Ngayicela i-patient ngathi uNkulunkulu nginike i-patient. Ngiyacela ngiphe i-patient because this is one of the things ezilekhayo kimi. Ngoba sihamba nesinezinto ezilekhayo kuthina. Amen bazalwane. Kodwa uNkulunkulu usakhona and there is still a chance to repent. There's still a chance to go to the throne of God and say, la uNkulunkulu ngiyashoda, la ngishoda ngokuhlakanipha, ngishoda ngobumnene, ngishoda ngothando. Izinto esishoda ngazo ekufanele ngabe sesinazo. Kahle kufanele ngabe sesikude, abanye kufanele ngabe sesikude. Kufanele ngabe isakhulunywa lento yokuphenduka nathi. Amen. Ngenxa yokukade saphenduka, kade sasindiswa. Kufanele ngabe isakhulunywa indaba yesono. Kufanele ngabe asekho isono esisi-associated naso. Siphila nomoya ongcwele, sizwa izwi likaNkulunkulu. Kodwa ngenxa yokuthi nathi siyaye sidembesele when it comes to izinto ezibalekile. uNkulunkulu simfunela izinto eziphathekayo. Asimfuneli ukuthi akhe i-character yethu. Amen. Yes. So sensual bazalwane, when I prayed for patience, namanje sakhona leyo patience engayicelayo. Amen. Ikhona ngale ndlela ukuthi ngize ngiyihleke nami ukuthi cha akwazi ukuthi ezikusayini mina lo. Akwazi ukuthi kusayini mina lo obekezele kangaka. Amen. But let me tell you something. Ukubekezela lokhu akususi lutho kuwena. Yeah. It doesn't take anything away from you. It doesn't take anything away from you. Ukubekezela. Noma ungathi wena isithelo esingabalekile, kodwa ave kubalekile. In building your family, ave kubalekile ukubekezela. In building relationships, even in the workplace, even la usebenza khona, uma ukwazi ukubekezela, you can go a long way. Even profession osuku kuyona, you can go a long way with just ukubekezela as your as the fruit of the spirit. Uma ngabe unayo. Amen bazalwane. Amen. So we are missing out. We are missing out ey'ntweni uNkulunkulu afuna ukuzenza kuthina. Athi masezenzile, mase si-benefita thina. Amen. Ukuba kind can go a long way. Kuwena osuku kind. It can go a long way bazalwane. Yabo ukuthi abantu nje bazi ukuthi usibanibani uma ngikhuluma naye. There's a sort of comfort engizoyithola. Amen. It can go a long way bazalwane. Kukhona omama abangekho kind. Kukhona omama stepmothers abangekho kind, destroy ama-families abawafice khona. Afike yena with an unkind heart. Afike akhiphe iy'ngane, afuna ukukhipha iy'ngane ay'ficile, afuna ukuphokofisa abantu because you have an unkind heart. And yet you are a child of God. Let's not be conformed, bazalwane. Let's not be conformed. Akuthi abantu bezenza izinto emhlabeni, kodwa kube kuthiwa hayi kodwa ubaba usibanibani ayuhlukile. Noma abantu bengagcina, abantu abaphila nawe bengagcina
bengamukelanga uJesu ngoba phela abantu abamamukeli ngokuthi wenzakala bamamukela ngokuzwa izwi lakhe amen Yeah. futhi nabo mase bezwe ilizwi lakhe akukho semandleni yethu ukuthi sibakhula abantu but abantu bengamamkelile uJesu kodwa bethi hayi kodwa siyamazi usibani uyakholwa amen so bazalwane asivumeleni uNkulunkulu asebenze inhliziyo zethu asebenze izimpilo zethu amen singaphili njengabantu basemhlabeni noma singambalwa esiphila intando kaNkulunkulu kodwa siyiphilisise amen noma ngabe kuthiwa siyabona wherever la ulekha khona ubona khona ukuthi la ngiyalekha simcela uNkulunkulu ngoba he is able to help us amen he is able to heal us nala esesaziwa khona ukuthi hayi into yakhe le aziwa nayo uyajola usibandana usindisiwe uyajola nje siyamazi ukuthi ujole sindisiwe uyalala siyamazi ukuthi nje usibanibani umama vele one-boyfriend yakhe into nje esiyamukelekile leyo ukuthi nje akakwazi ukuhlalela enalisheni that can still change amen bazalwane Amen. we can still repent from those things nasebesazela lezo zinto babone okusha kwenzeke empilweni zethu amen bawabona amandla ethu kube yona ndlela esishumayela ngayo amandla kaNkulunkulu kubantu abangamazi amen Amen. uNkulunkulu Amen. Hallelujah.